thuba. Ke tla nka nako ena. Ngibingelele ubaba wethu. Ke dumedise ntate wa rona. Ngibulise naye umama wethu. Ke dumedise le mme wa rona. Umam Bishop nobab Bishop. Mam Bishop le ntate Bishop. Abaholi bonke ebandleni lechibi Ba lesindiso. baetapele bohle sedibeng sa pholoso. Nalo lonke ibandla elihle ngegama likaJesu Le Kristu. phutheho yohle e ntle lebitsong la Jesu Kreste. Amen. Amen. This is the day Lena ke letsatsi that the Lord has made le entsweng ke Morena. just for us. Le etseditswe rona. Let us rejoice in Ha it. re thabeng ho lona he. Let us be happy in Re it. thabe re nyakalleng ho lona. Hallelujah. Ngicela sishayeleni uNkulunkulu wethu. Kopa re hlapele. Okwazile ukusenzela usuku oluhle Ya kangaka. tsebile ho etsetsa letsatsi le tle hakana. Ngiyabingelana kubabukeli emakhaya. Dumedise le bohle ba re shebileng ba le mahae. Ngithi ngiyanibingelela ngegama Ke re lenkosi ke Jesu. dumedisa lebitsong la Morena Jesu Kreste. Hallelujah. Ngibonga lesikhathi engisiphiwe Ke esukwini leboha nako namhlanje ke fuwang tsatsing la kasheno ukuthi hore ngenze lo msebenzi engiwenzayo ke namhlanje. etse mosebetsi o ke o etsang kasheno. Ngibe ngingawenzi ngingedwa. Ke ne ke sa o etse ke le mong. Umoya oyingcwele ekhona. Moya o halalelang o na le rona. Ngicela naye sithi sawubona moya oyingcwele. Hoba le yena o se o etse re dumela moya o halalelang. Amen. Amen. Sizohamba ke bathandekayo. Re tla be se re tsamayang ya bakgethwa. Selokho sazi ukuthi Re ntse re tseba hore uma sibiziwe ha re bitsitswe kukhona kumele sikunikezwe. ho na le se re tshwanetse re se fuwe. uNkulunkulu usibizile ngamunye Modimo o re ngamunye bitsitse ka bonngwe ba rona ukuthi namhlanje sibe la kule hore ndawo. kasheno re be kwano tulong ena. So ngenhlonipho enkulu Ka tlhompho e kgolo ngizocela sithathe namabhayibheli re tla wethu kopa be se re nke dibaebele tsa rona. bese siyavula encwadini kaJeremiah chapter Re tla 35. tla bala bukeng ya Jeremiah 35. The book of Jeremiah Buka ke ya Jeremiah chapter 35. chapter 35. Sizofunda uverse 6 Re tla bala verse 6 no verse 7. Oh, le 7. Hallelujah. Amen. Abangcwele masebayitholile bazosho ukuthi amen. Bahalaledi ha ba se ba ithotse ba tla re amen. U-amen sisemncane kusho ukuthi basayifuna. Ka nnete ba santse re e batla. Ubaba uJeremiah utholakala emva komkhulu Isaiah. La o tholakala ka mora ntatemoholo, Isaiah. Hallelujah. Hallelujah. Uma siyitholile futhi kokugcina sizothi amen sonke. Ha re ithotse re tla re amen kaofela. Hallelujah, siyabonga. Ngiyiphethe lana ngesiNgisi ngizofunda isihloko bese ngingena evesini siyakulo. Lana isihloko sithi Jeremiah and the Rechabites. Verse 6. But they answered, we do not drink wine. Our ancestor Jonadab, son of Rechab, told us that neither we nor our descendants were ever to drink any wine. Verse 7. He also told us not to build houses or farm the land, and not to plant vineyards or buy them. He commanded us always to live in tents, so that we might remain in this land where we live like strangers. Amen. Ngicela ophethe ngesiZulu asifundele namanye amalimi mawakhona bazobe sebasifundela. Amen. Ngizobingelela ubaba, ngibingelele umama, ngibingelele umvangeli, abaholi, ibandla lonke abasemakhaya egameni likaJesu. Amen. Yes. Okay, sizofunda kuJeremiah chapter 35 phansi kwesihloko amaRekabi. Verse 6. Kepha bathi asiyikuphuza iwayini ngokuba uJonadaba indodana kaRekabi ubaba wasiyala wathi aniyikuphuza iwayini nina namadodana enu kuze kube nini. 7. Futhi ningakhi indlu, ningahlwanyeli imbewu, ningatshali isivini, ningabi naso, ngokuba niyakuhlala ematendeni zonke izinsuku zenu, ukuba nihlale izinsuku eziningi lapho nigogobele khona. Amen. Amen bakhethwa. Ke dumedisa ntate le mme phuthi yotlhe ka leina la Morena rona Jesu Kristo. Amen. Re tla bala mo go Jeremiah chapter 35. Setlhogo se re boikanyo jwa Baregabe bo tlhabisa Bajuta ditlhong. 6 mme ba fetola ba re, Ga re nwe weine, gonne Jonatane morwa Regabe rraetsho o re laetse a re, Lo se ka lwa nwa weine ka gope, lona le bomorwa lona. 7 le gona se age ntlo, se jwaleng peo, se tlhomeng tshimo ya moweine le e seng go nna nayo, mme lo nne mo ditenteng ka malatsi otlhe a lona, gore lo tle lo phele malatsi a mantsi mo lefatsheng le lo leng baeng mo go lona. Amen. Amen. Siyabonga ngenhlonipho enkulu. Ngizocela ubaba wethu, ubaba Bishop, eze ngaphambili azosibusisela leli lizwi. Baba wethu osezulwini, onguyise wenkosi yethu Jesu, nasemini yasekuseni nje Nkosi, usaseyinkosi, usakhuluma Moya Oyingcwele, ngoba Baba uyasithanda Baba. Nalizwi lakho Nkosi sewulehlisile Baba ngomvangeli wakho Nkosi, akube selithola indawo ke Baba ey'nhliziyweni zethu Nkosi, usiphe indlebe zikamoya ukuze likwazi ukungena lenze umsebenzi ngaphakathi ey'mpilweni zethu. Busisa ke Baba asemile ngaphambi kwebandla lakho Nkosi, bese ugcobo lakho liba phezu kwakhe nasolimini lakhe Nkosi, konke ayekumphathise kona akudlulise Baba ngokusizwa uMoya wakho Oyingcwele, egameni eliphilayo lenkosi yethu Jesu. Amen. Haleluya. Siyabonga kubaba wethu, uNkulunkulu ambusise. Sibonge nalabo abasifundele izwi ngegama likaJesu Kristu. Amen. Namhlanje bathandekayo, Letsatsi lena rateng. Ilanga uNkulunkulu asiphe lona elihle. Ke tsatsi le letle le re filweng ke Modimo. So silana ke bathandekayo endabeni Tabeng barategi. Encwadini kaJeremiah. Bukeng ya Jeremiah. Ngizochaza kancane ukuthi uJeremiah ungubani Ke tla hlalosa bathandekayo hore ke mang Jeremiah. Kulabo abangana information. Ho ba senang tsebo. IBhayibheli isitshela ukuthi uJeremiah Bible e jwetsa hore abuti Jeremiah insizwa ke mohlankana eyabizwa ya ileng a bitswa le yena. Yaba ngumprofeti. Ya ba moprofeta. Ekubeni ngumprofeti Ha se le wayo moprofeta. Yabizwa A bitswa. Ingakabi khona A so emhlabeni. be teng lefatsheng. IBhayibheli lisho njalo. Bible e tjho jwalo. Lithi iBhayibheli E re Bible. Asihlwile esizalweni Sa sikanina tsane wayo. ba lehlwele ka ho mpa ya mme wa hae. uJehova wayemkhethile. O ne a sa ntse a kgethilwe ke Jehova. So uma ezalwa enjalo, Ha a tswalwa a le jwalo. Uzalwa angumprofeti. O tswalwa e le moprofeti. Uyakhula Wa uJeremiah. hola uJeremiah. Masika kule minyakanyana leya. Ha sa le dilemong tsane. Engathi ngangeyami so. Tse kang tsa kgaitsedi ya ka. Uyaqala ke uJeremiah Wa uNkulunkulu qala Jeremiah, uyamsebenzisa. Modimo wa mo sebedisa. So uJeremiah ube ngumprofeti Jeremiah othembekile. e bile moprofeti ya tshepahetseng. Owayehamba Ya ngendlela neng a tsamaya ka tsela ya Modimo. So kuthe ngelinye ilanga Ka tsatsi le uJeremiah leng Jeremiah ebona ukuthi ngathi a bona kunzinyana eka ho boimanyana. Makabizwa uNkulunkulu. Ha a bitswa ke Modimo. Waqala wacomplaina. A qala a ya tletleba. Wathi cha baba. A re, a ntate. Mina ngikwazi ukukhuluma. Ha ke tsebe ho bua. Ngimncane. Ke monyane. Wathi uNkulunkulu kuye. Modimo a re ho yena. Awukwazi ukuba mncane. Ha o tsebe ho ba monyane. Ngokuba wena ngumprofeti Hobane ngakubiza. moprofeta a kile ka o bitsa. Ungakabi nempilo O so ka o ba ngakubiza. le bophelo. Ungakaqali ukuphefumula O so qale ngakubiza. ho hema ka o bitsa. Ukuthi uzaba Hore o tla ba ngumprofeti. moprofeta. Ene uma ungumprofeti Ha o kanje moprofeta teng, uza kusiza isizwe o tla sakho. thusa setjhaba sa ka. Hallelujah. Amen. uJeremiah umprofeti ngeviki elidlulile Jeremiah moprofeta beke e fetileng. Bekukhulunywa ngaye. Ho no bua ka yena. Kuthiwa kwathiwa makayehla. Ho thwe hwa thwe a theohe. Angene Samuel. A kene kae kae. So namhlanje Tsatsi la kasheno. Siyambona futhi usathunywa Siyambona uNkulunkulu. usaqala ke Modimo. UNkulunkulu uthi makambiza. Modimo ha mmitsa. Izwi likaNkulunkulu lafika Lentswe la kuye. fihla ho yena. Lathi Jeremiah. La re Jeremiah. Ngiyakuthuma namhlanje. Ngiyakuthuma kasheno. Hamba. Tsamaya. Uye esizweni. Uye setjhabeng. Sasechibini losindiso. Sa siswa sa pholoso. We are not the Rechabites. Ha re bona ba Rakabe. Hallelujah. Amen. Kodwa Namhlanje sibe kuleli thuba. Re bile nakong eo. Sibe senhlanhleni. Re bile le yona amen. Yokuthi umprofeti afike Ya hore namhlanje. moprofeta a fihle kasheno. Phakathi kule ndawo. Tulong ena. Hallelujah. Amen. So we all know Re a tseba bohle. ukuthi uNkulunkulu Hore Modimo uma edala izulu nomhlaba ha qala ha qala lehodimo le lefatshe. wayeseplane yonke O na sa into. boletse dintho tsohle. Wayekwazi ukuthi O ne a impilo tseba hore bophelo esizoyiphila la e re emhlabeni phela lefatsheng izohamba ibe e tla njani, tsamaya e be jwang, izosiqala e tla kuphi, re hlola kae, izosehlula e tla kuphi. re imela kae. Hallelujah. So uNkulunkulu wasenza ukuthi sibe Modimo a re etsa nemindeni. hore re be le malapa. Omunye nomunye E mong le nomunye e mong unesibongo salazi o na le seboko sa mo a tswang. unegama O na lalazi. le lebitso la tswalwang teng. Hallelujah. Yingakho sithola la kuthiwa Tswalwang ho thuwa. Jeremiah and the Rechabites. Jeremiah le bona ba rekang. uJeremiah ngelinye ilanga Ka tsatsi le leng Jeremiah, uNkulunkulu uyamthuma. Modimo wa mo roma. Uthi yazi Jeremiah, Wa tseba Jeremiah, ngifuna ukukuthuma. ke batla ho roma. Kunomndeni othize Ho na le ngifuna lelapa ukukuthuma le itseng ke batla kuwo. ho roma ho lona. Ngokuba mangihleli, Hobane ha ke dutse, uma ngiwubheka, ha ke sheba lapa lena, akungithokozisi lokho engikubona kulowo mndeni. Akungijabulisi lokho engikubona kulesi sizwe. Hallelujah. So uyamthuma kuJeremiah. Uthi Jeremiah mfana wami, ngifuna uhambe uye kulowa mndeni. Ufike ubaphuzise iwayini. Hallelujah. Ngibabonile ukuthi bonke banako, kodwa bashoda ngewayini. Hallelujah. Siyalazi iwayini. Lenza nenjani bancane? Ngophuzile. Kodwa namhlanje sizozwa le wayini. Angisho siyazi iwayini liyadakwana. Ake sizweni ukuthi namhlanje leli wayini sizoliphuza elinjani. Ingabe sizodakwa na? Ngoba uma uphuze iwayini wadakwa, ubheka ngamanye amehlo akho elinye liya ngaphi elinye liya ngaphi. Bese ubona abantu umuntu oyi-one ubone ID. So sizobona ukuthi leli wayini mase siliphuzile lizosenza sibe njani na, noma lizosenza sibe ngenye indlela. Hallelujah. So ngicela ungasali bathandekayo, ungasali, ningasali babukele emakhaya, ningathi unomfundo ukhulume ngale wayini leyi nje ukungangizwanga kahle. Hallelujah. So uyathunywa ke uJeremiah. Uthunywe nguNkulunkulu. Uthi indodana yami, ngifuna namhlanje uhambe uye kulowa mndeni. Uye emndenini wakaNgomane. Uye emndenini wakaSikhosana. Uhambe uye emndenini wakaNgwenya. Uhambe uye emndenini wakaMasola. Hallelujah. iBhayibheli ithi uJeremiah wakwenza. Uthe uNkulunkulu hamba uyobaphuzisa iwayini. Hallelujah. So uyahamba uJeremiah, iBhayibheli malisho lithi uyayithwala ke iwayini. Uthatha indebe yewayini, uthatha nama-cups amaglasi. Uyawuqoqa ke lo mndeni. Uqoqa le mindeni yonke uyayihlanganisa uJeremiah. uNkulunkulu uthe kuye, bathathe ubayise ekamelweni lokudlela elingaphezulu, hayi eliphansi, kodwa ikamelo elingaphezulu, a dining room which is on top. Hallelujah. Uyabathatha ke uJeremiah nge-instruction kaNkulunkulu. Jeremiah have never disappointed God. Jeremiah was always a good prophet of God, a prophet who take the message of God just as it is. Wayenza ke uJeremiah lento leyo, akabanga namibuzo ukuthi baphuzisa iwayini ngoba kwenze njani. Uthe masekawuqoqile umndeni noma ayiqoqile imindeni, ayihlanganise kulelo kamelo, wayihlalisa on a round table. Hallelujah. Uthe mayabahlalisile etafuleni, wabeka iwayini phambi kwabo. Hallelujah. Wathi kubo, nali iwayini phuzani. Manje indaba ilaba nje. uJeremiah makabeka iwayini kulabantu, ngiyabona ngase sebaqala babubula ngaphakathi. Bathi hayibo le nsizwa isenzani? Ngiyacabanga bekunanamakhehla lapho, bekunabogogo nabomkhulu, kuneyinsizwa neyintombi, kunabantwana abancane. Hallelujah. Bamangala ukuthi lo mfana usenzelani. So sila ku verse 6. Ngizocela ungifundele uverse 6 ngesiZulu. 6 Kepha bathi asikuphuza iwayini. Hallelujah. Amen. Sizohamba kancane kancane Re tla ya ayidadewethu. le yona hanyane. Bathe mababekelwa iwayini. Ha ba beelwa wine. Impendulo yabo, impendulo le. Mawufunda ngaphezulu. Ha o bala ka godimo. Lithi izwi uJeremiah uthe phuzani nani iwayini. Jeremiah o itse enwang ke na wine. Bathi kuverse 6 no. Ba re ho verse 6. Asiliphuzi iwayini thina. Asizukuliphuza iwayini. Ha re na ho enwa wine. Bangaliphuzi iwayini nje. Ba sa e nwe tjena wine. Kusho ukuthi they've got a bad history Ba na ngewayini. le It's either ka wine. bane history embi ngewayini Kapa na le yona history. or abanalwazi Kapa ba ngewayini. tsebe ka yona. One of the Ho two tsona tse things. pedi tseo ho na le ntho ba e tsebang. Hallelujah. Amen. So uthi bathi kuverse 6 Ba re he ho verse 6. we will not drink Re wine. ke ke ra enwa wine. Mawuyiqala ngesiNgisi but they said Ba itse. we will not Re drink ke ke ra wine. enwa wine. Hallelujah. Ngicela uhambe siswana. Kepha bathi asikuphuza iwayini ngokuba uJonadaba indodana kaRekabi ubaba wasiyala wathi anikuphuza iwayini nina namadodana enu kuze kube nini. Hallelujah. Bathi bala Ba ile ba hana. the reason ukuthi Lebaka ke hore their ancestors ntate baholoholo ba bona they told them ba ba rutile hore not to drink any le se ke wine. ba nwa wine ho hang. Bona Bona namadodana abo namadodakazi abo ngisho nezizukulu le ditloholo tsa bona. ngisho nezizukulu zezizukulu mabangaphuzi Ba se wayini. ba enwa wine. Hallelujah. Baboshi like bakhishelwe lo mthetho wokuthi akuphuzwa wayini kulo muzi, akuphuzwa wayini kulo mndeni, makungabikho ozophuza iwayini. So uyathola bathandeka ukuthi mawuthi uyayibheka ngumthetho obekiwe. Manje uJeremiah uzele ukuzophula umthetho, Ka ho ba molao. uzele ukuzomosha lento abokhokho abathi mabangayenzi. Hallelujah. Bayamtshela uJeremiah ukuthi no, we will not do that. We are not going to break any laws. We are not going to do anything. Abo baba bethu abangasitshelanga ukuthi siyenze. We are going to stick by the rules. Basho bona bathandekayo. Hallelujah. We are not going to drink any wine. The reason being, Lebaka ke hore our ancestor Jonathan, baholoholo ba yena the son of Rechab, Mora Rekabe, uJonadab Jonathan indodana yomunye ubaba, ke mora wa ntate omunye ubaba indodana yomunye ubaba, ke mora wa e mong. omunye ubaba indodana yomunye umkhulu. So kusho ukuthi from le phansi bakhula bazi ukuthi they are not supposed to drink wine. Ho nwa wine. Lento yamkhathaza uNkulunkulu. Khathatsa Modimo. Hallelujah. Uma uyifunda phezulu ithi ubathathe wabahlalisa etafuleni. Wabatshela wathi phuzani nali wayini. Bala. I then remember the time Ke hopola nako uJesu Kristu bathandekazi Jesu ba halaleng enabafundi bakhe. ba rutwa ba hae. Masingathi siyagijima sencwadini yakaLuka chapter 22. 22. Sizofunda uverse 20 lapha. Verse 20 more. Hallelujah. Amen. Luke 22 Luka 22 verse 20. verse 20. Uma uyitholile uzosifundela sisi. NgokukaLuka chapter 22 verse 20. Isihloko ukumiswa kwesidlo esingcwele. 20. Kanjalo ke nesitsha emva kokudla ethi lesi sitsha siyisivumelwano esisha egazini lami elithululelwa nina. Amen. Amen. Uthi leli igazi lesivumelwano sami Ana ke madi esisha. a selekane se setjha. Lana ngithola ukuthi Mona ke thola hore uJesu Kristu wathatha abafundi bakhe a ka ba rutwa ba wabahlalisa etafuleni, Ba tafuleng. wabeka the same cups, wabeka the same wine. Beha wine e tshwanang le yona ya. Hallelujah. Amen. Uthi yena they must drink from that cup. Before sizophuza thina, aboJeremiah bekudala baphuzile. Kgale ba nwele le bona. Hallelujah. Angisho sibathola ngale ku-Old Testament. uJesu nabafundi bakhe sibathola ku-New Testament. Uthi yena kubo, O re ho bona, they must take the cups and drink this ha ba wine. nke wine di-cup tsena ba nwe wine. Ngicela ukuyifunda la ngeBhayibheli elingiliphethe uverse 20. In the same way he gave them the cup after the supper, saying, this cup. is God's new covenant, sealed with my blood, which is poured out for many. So this is the cup of blood. Le uJesu Christ ayinikeza Eo Jesu abafundi. Kriste a ileng fa barutiwa ba hae. Hallelujah. Amen. So kusenjalo ngapha uJeremiah Ka mona ho Jeremiah, wenza umyalo awunikezwe uNkulunkulu ukuthi you must take this cup of blood. Take this cup of wine. The wine I'm talking about, bangcwele, it is the blood of Jesus. Le abanikezwa bona abafundi. Athi this is for the new covenant. Take this blood and drink it. Umndeni wama-Rechabites, they have never had this wine. They had no connection with Jesus. They had no connection with God. That is why God sent Jeremiah. Athi Jeremiah, hamba uyophuzisa lowa mndeni iwayini ngoba awukho esivumelwaneni sami, awukho counted ku-covenant yami. Uma ngithi ngiyabheka emhlabeni wonke, ngiyababona abanye abantu banamaphawu, but lo mndeni awunalo uphawu. Hallelujah. Uthi ngelinye ilanga uNkulunkulu uma ekhuluma noMoses, uthi kuMoses, qoqa wonke umndeni wama-Israyeli, ubatshele ukuthi omunye nomunye makahlabe imvana, athathe igazi alibhice eminyangweni. Haleluya. Kuyakuthi makufika ingelosi yokubhubhisa, iyakubadlula ngoba iyawubona igazi. Kodwa uNkulunkulu makabheka umndeni wama-Rechabites, ubona imbubhiso, ubona ingelosi yokufa iyabulala njalo. Makathi uyabheka kungani, uthola ukuthi abekho counted in that covenant. Hallelujah. So uJeremiah uyathunywa ukuthi hamba kulo mndeni uyowenza ukuthi ube ngumndeni wami, ube ngaphansi kwesivumelwano sami. Hallelujah. So uyahamba uJeremiah ngoba abazi labantu bayalala iwayini. Isizathu sokuthi balale, abafuni ukuphula umthetho, abafuni ukuphula umthetho wabokhokho. Kunelinye ilizwi lithi ningasilahli isikhonkwane nasiphiwa wokhokho. Take away leso sikhonkwane usilahle. Hallelujah. Ufikile uJeremiah uthi, I have sent you all to tell you that you must get rid of the old covenant. Hallelujah. You must take away the old covenant. Hallelujah. Uyabatshela ukuthi you must break the ancestral law. You must break the ancestral law. Hallelujah. So uthi Jeremiah kungathi uNkulunkulu umenzele ukuthi understand. Kuthi hamba ubanikeze. uJeremiah already besekanaso isizathu esokuthi why kumele baphuze iwayini. So ukuze mabaphuza leli wayini baba likamanyo le Modimo. Hallelujah. Baba nobudlelwano noNkulunkulu. So if unobudlelwano noNkulunkulu, kukho konke okungakaNkulunkulu kuba ngokwakho. Labantu laba bebanganako kukaNkulunkulu, bebanakwabo khokho. Hallelujah. Bebanezinto zabokhokho. Kungasizona izinto zikaNkulunkulu. uNkulunkulu makathi uyabheka, ubona abantu baphila ngenye indlela. Uyabona baqoqekile. Ngendlela abahlezi ngayo bayintandane emizini yabo. Bayintandane emindenini yabo. Hallelujah. Ngifundele mama uverse 6, sibuyele khona ngale ku 35 Jeremiah. Verse 6. Kepha bathi, asikuphuza iwayini, ngokuba oJonadaba indodana kaRekabi ubaba wasiyala wathi, aniyikuphuza iwayini nina namadodana enu kuze kube nini. Hallelujah. Just imagine laba bantu, they die each and every day. Abokhokho nabokhokho bakhula bafa. Abakaze batheste iwayini. Yazi kunemithetho abathi abazali bethu mabasinikeza. Uma uthi uyabuza ukuthi mama, why uthi ngingayenzi le nto le? Athi hayi akwenziwa, kuthiwa kwenziwa. Nawe thatha lokho. Uzala umntwana, uthi emntwaneni wakho lokho akwenziwa. Athi mama why kungenziwa lokho? Uthi hayi. Yenza nathi sikhule Le rona re kunjalo. hotse ho le jwalo. Baloku bayakhula abantwana, bayanda emndenini, bathola umthetho abangayazi incazelo yawo. Ba sa tholeng tlhaloso ya yona. Abanasizathu sokuthi why kuthiwa bangaphuzi iwayini laba bantu. Haleluya. Kodwa ngoba lento yabekwa wokhokho, abakwazi ukuyisusa, abakwazi ukuyenza ngenye indlela. Ka tsela e nngwe. Bathobela umthetho Ba wokhokho. ikokobeletsa molao. Haleluya. Azikani. Re a le utlwa lentswe la teng. Uthi uverse 7. Verse 7. He also told us not to build Re houses. jwetsitswe hape ho se ka aha matlo. Okokuqala kusithiwe singaliphuzi iwayini. Sa pele ho itswe se ka La matlo kulo mndeni. lapeng lena. Okwesibili bathi singaakhi izindlu. Se ka aha matlo. So cabanga ukuthi makunganani. Ngiyayibona indaba yewayini ngoba indaba yewayini kumele i-unbreak yonke lento le. E lokolle tsohle. But kuthiwa singakhi izindlu. Ho tswe se ka aha dintlo. Zibuze labantu bahlalaphi makuthiwa bangakhi. Ha ho thwe ba se ke ba aha. Where are they supposed to live? Ba tshwanetse ba phele Uma kae? kufika izimvula bahlalaphi? Uma kufika imimoya bahlalaphi? Uma kushisa ilanga baphilaphi? Ba phela kae? So bathi bona sitshelwe ngokhokho ukuthi masingahlali ezindlini. Uthi uJesu ngelinye ilanga encwadini kaJohn chapter 14 uthi ekhaya likababa kunezindlu eziningi. If bekungekho njalo bengizonitshela. But there are people who are supposed to live outside. There are people who are not supposed to build shelters. Abatshelwa ngokhokho. So ngaleso sikhathi imithetho yokhokho bathandekayo beyisibulala singabantu. You will find people at this time, they are not building houses, they are not drinking this wine, they have no connection with God because of this law yabokhokho. Melao ya baholo ba bona. Hallelujah. We need to break the law of our Melao ena ancestors. ya baholoholo. Hallelujah. So they should not build any houses. Ba ahe matlo. Athi makaqhubeka sisiqatha uthi bangakhi bangenzini. Ba se ba aha ba etseng? Ningatshali isivini. Akumelanga batshale. Ba tshwanela ho ba jala. La emhlabeni la uma unganasitshala ngeke Ha o sena kudliwe. dijalo o ka se phele. Impuphu lesidlayo itshaliwe. Whatever that we eat la emhlabeni ziphuma la emhlabathini zitshaliwe. Bathi bangatshali baphila ngani? Phela ka eng? Hallelujah. Baphila ngani labo bantu? Ka eng batho bana? Umthetho wobukhokho Molao wa baholo. uthe bangakhi O itse ba se bangatshali. Ba se ba jala. Hallelujah. Qhubeka sisi wami. Ba phela. Ningabi naso, ngokuba niyakuhlala ematendeni zonke izinsuku zenu. Hallelujah. Bathi bangakhi Ba se ba aha. bangatshali Ba se ba jala. Ngokuba impilo yabo Hobane bophelo ba bona kumele ibe e semathendeni. tshwanetse be ditenteng. Hallelujah. Bangatshali. Ba se ba jala. Just imagine ukuthi what kind of life Bophelo bo jwang bo? enjalo. Amen. Uzoyithola imindeni manje. uNkulunkulu into ekhuluma into ekhona ezwini lakhe. Akakhulumi into engekho uNkulunkulu. Singaphakathi endlini kaNkulunkulu. Kunezinto sithi lezi zimiswe wokhokho bethu angeke sizenze. Lesi sikhonkwane lesi ukhokho asishiya angeke ngize ngisilahle. Leso sikhonkwane osibambile siyakuhluphekisa. Leso sikhonkwane osibambile siyakugodolisa. Leso sikhonkwane osibambile siyakulambisa. Mara sizibambile lezi zinto bancede. Into kakhokho wami lena. Uthi uNkulunkulu namhlanje masikwazi ukuthi masisabambe lento yabokhokho, asinayo icovenant naye, asinabudlelwane noNkulunkulu, asinathi isabelo kuNkulunkulu. uNkulunkulu uyothi makabusisa abanye, siyolokhu sithi ma ungangidluli Jesu, kanti akasidluli nje, yingoba asinabudlelwane naye. Akukho okubhaliwe ngamagama ethu kuye. Hallelujah. So uthi laba bantu, bathi laba bantu kuJeremiah, na Jeremiah, isizathu sokuthi thina singakwenzi lokho sakubekelwa and sizokugcina lokho. Hallelujah. So lithi he told us not to build houses, not to farm the land, not to plant vineyards or buy them. He commanded us always to live in tents. Kuthiwa ungasithengi noma usibona. Ungabi nensimu. Phila nje. Yazi nezinyoni zinezinto ezingezazo. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga izinyoni zinezidleke. Nezimpungushe zinemigodi la zikwazi ukuhlala khona, kodwa indodana yomuntu ayinandawo la ingacamelisa khona ikhanda. Lo mndeni wama-Rechabites, they've got no place for the Lord. They've nothing in them ethi uNkulunkulu. Lento le uNkulunkulu yamkhathaza, wathi angikwazi ukuphila kanje, kunabantu engibenze ngomfanekiso wami abaphila kabuhlungu ngendaba zabokhokho. Angithuka bokhokho, bathandekayo, yizwi akusiyini. Ngifunda lento esezwini, ngikhuluma lento ebhalwe ezwini likaNkulunkulu. Haleluya. So just imagine uma baphila bangatshali. In the book of Genesis chapter 1 verse 28. Genesis chapter 1. Ngicela ufunde, sisi wami, Genesis chapter 1 Genesis chapter 1. verse 28. Verse 28. Genesis chapter 1 verse 28. 28 uNkulunkulu wababusisa. uNkulunkulu wathi kubo, zalani nande, nigcwalise umhlaba, niwunqobe, nibuse phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezilwanyana ezinwabuzelayo emhlabeni. Amen. Haleluya. Lithi izwi Le likaNkulunkulu lentswe la Modimo. after his creation, Ka mora ha sa bopile motho. uthi masekadala umuntu, Ha sa bopile ba sa bopa motho. makadala lama-Rechabites, Ha hlola bona batho ba ka le ba. wawablessa, A ba hlohonolofatsa. wathi zalanani nande. Ate le ate. Haleluya. Amen. Wathi zalanani nande. Tswalanang le ate. Wababekela umhlaba, A ba beela lefatshe. wathi kulo mhlaba kumele balime, Tshwanetse le leme. bazokhona ukuthola Ba tsebe ho ukudla. thola dijo. Haleluya. But when you come here, Empa ha o fa fihla mona. abokhokho baguqula umthetho kaNkulunkulu awenza ensimini yase-Edeni, baguqule into uNkulunkulu ayikhuluma. Haleluya. Uthe makadala umuntu, uNkulunkulu wambusisa, wathi makwande empilweni yakhe. Lana batshelwe nokuthi akumelanga babe nabantwana. Mawufunda ngenye iversion, ibatshela ukuthi you are not supposed to bear children, akumelanga nibe nenzalo. uNkulunkulu uthe limani umhlaba, nibuse yonke into engaphansi komhlaba, ekhona emhlabeni. But abazali, okhokho, bathi no, you must not do that. Haleluya. Uma bathi ningalimi, ningayenzi konke lokhu abakukhawuntayo, they are changing the law or they are changing the blessing of God. So today is the time when we are supposed to claim our blessings. Lezi zinto esizitshontshelwe yimithetho yabokhokho kumele sizithathe, sizibuyisele back to us. Hallelujah. He told us not to build houses, not to farm the land. Uma bathiwa akulinywa, bathandekayo, kusho ukuthi labantu baphila ehlathini. Indawo engalinywa iba yihlathi, iba yisiganga, and ehlathini sazi ukuhlala izilwane. Kusho ukuthi ngamanye amazwi lo mthetho lo uguqula abantu bakaNkulunkulu, uguqula i-creation kaNkulunkulu, awenza izilwane. Haleluya. So if they are supposed to live endaweni engcolile, bahlale ehlathini, kusho kona ukuthi they are not people. Haleluya. So uthi uJeremiah, the reason I have come here is that one yokuthi aniphumeleli, nihlezi emathendeni. Ithende after 3 months liyadabuka. I wonder bawathathaphi amanye amathende, because kuthiwe bangathengi next. Kusho ukuthi uma lidabukile ithende, ukhokha kushiye nalo, uzokhosela esihlahleni, indlu yakho kuzoba kungaphansi kwesihlahla. Bangakhi izindlu, bangatshali, bahlale emathendeni impilo yabo yonke. Haleluya. You will find la phakathi kithi, bathandekayo, siyasebenza ngendlela esisebenza ngayo. Bayavuka, bavukayo, uNkulunkulu baphila imisebenzi, but abayiboni into abayisebenzelayo. Lesi sikhonkwane lesi siyasebenza ngendlela ongayiboni. Le nto le oyibambile, oyishiyelwe ukhokho, iyasebenza ngendlela ongayiboni. Kukhona abantu, bathandekayo, abanye mabathola, ma uNkulunkulu ababusisa ngabantwana, le mbewu leya ukhokho iyazidla ingane. Uma abanye. Bathandeka bathola imisebenzi. Ba thola mesebetsi. Le mbewu yawokhokho ithatha imisebenzi, ithatha izimali. Uma kuthiwa ungathengi, obvious waba nemali uzothenga, uzophula umthetho wabokhokho, bayayidla le mali. Eba, ba e ja tjhelete. Ngoba kumelanga ube nayo. Hobane ha o tshwanela ho ba le yona. Uthi uyakhulelwa nangumntana, nijabulile ubaba nomama endlini, abokhokho bamthatha umntwana ngoba kumelanga uzale. Hobane ha wa tshwanela ho tswala. Uthi uyazama, uyatshala laphayana nalaphayana, makuthi kuyavela bathathe ebhizinisini ngoba kumelanga ube Hobane ha wa nebhizinisi. tshwanela ho be le kgwebo. You are not supposed to have Ha wa anything. tshwanela ho be le ba le So that's why ngithi lezi zinto lezi ziyadla, asiboni lo mthetho lo obekiwe uyadla. So uNkulunkulu azathumela ukuthi inceku yakhe mayilethe iwayini bazophuza laba bantu ukuthi babe nesivumelwano esisha negazi likaNkulunkulu, ukuthi babe counted in the blood of Jesus. If you are not counted in the blood of Jesus, there is nothing esafe empilweni yakho. Akunanto ozoyitshala imile, akunanto. Ha hona Uma ungaphumela ngaphandle, kunezindlu ezakhiwe zihafu, azichubekeli phambili. Umuntu uyakha indlu, sefika la isitina sokuchubeka asikho. Labo khokho laba, lama-ancestral spirits ayadonsa, ayathatha. A nka. Haleluya. Uthi uyazama ngapha nangapha, uthi mina ngibusiseki, abanye bayabusiseka. Inkinga ayikho kwabanye, inkinga ikulo mthetho ubambile. Lo mthetho wabokhokho uphenduka obotikoloshi ey'mpilweni zethu. Lo mthetho wabokhokho uphenduka kumantindane ey'mpilweni zethu. Bayatshontsha, batshontsha yonke into. Haleluya. So uJesu uthumela uJeremiah, uthi ngifuna uhambe ngoba laba bantwana bayaqhubeka ngokuhlupheka, and uma baqhubeka ngokuhlupheka kuhlambalezeka igama lami nguNkulunkulu, kukhulunywa kabi igama lami nguNkulunkulu. Hamba uyobanikeza iwayini bakwazi ukuphuma emthethweni wabokhokho, ngokuba uma baphuza leli wayini bayakuthola konke okusekhaya ezulwini, konke okusembusweni kaNkulunkulu kuyawubhalwa emagameni abo, bayakuba izindlalifa kanye noJesu Kristu ezulwini. If singazona izindlalifa, siyawudlelwa amafa wethu yile mithetho ebekiwe, bathandekayo. Haleluya. So uthi uNkulunkulu today, Kasheno. who says, "I have never drank wine," Ya re ha so ka ke nwa wine. I have no connection. I need this new covenant. Ngokuba lithi ngale, leli gazi liyisivumelwano sami esisha. Haleluya. Isivumelwano esisha uNkulunkulu asenza ukuthi kuzocimeka isivumelwano sabokhokho. Kahle sale sa kgale sa baholoholo. Haleluya. So uthi you must drink this wine. Re tshwanetse re nwe wine. Kodwa akazange abafostele. Empa ha ba fostela ba wine. Uthe you must drink this O itse wine. nwang wine e. Bona bathi no, Ba bona ae. we do not Ha re ke that thing. ke We ra e. will do such thing not. No, re ka se etse. Angeke siphuze Re wayini. ke ra e nwa wine e. So namhlanje, bathandekayo, Kajeno e ba. anyone who wants to change, Ya batlang ho fetoha. anyone who says, Ya reng "I need to be ke counted," batla ho le nna ke ngokuba ba. indaba la isekuthenini uJeremiah uze nama-cups ukuthi omunye nomunye abe nendebe yakhe. Leyo ndebe ozoyithatha, ngiyacabanga ukuthi ngaphakathi kwayo ine-package, ngoba igazi likaJesu Kristu alihambi lodwa, bathandekayo. Igazi likaJesu Kristu lihamba nempilo. Laba bantu bebanganampilo. Ngiyacabanga bavela amathumba emzimbeni, imizimba yabo icrackile, iskin sabo asikho sihle, abadli ukudla okunempilo. Haleluya. Thatha umuntu ethola izwi likaNkulunkulu njalo, umcompare nomuntu ongalitholi izwi, uzobona ukuthi kunendlala ekhona phakathi kulo muntu. So if you come into this covenant of the blood of Jesus, if you come into drinking this wine, your entire family will change. Your generation will change. The next coming generation will change. Hallelujah. Ba-end up abantu bachubeka ngokubopheka. Indaba isukele kubogogo, yasuka kubokhokho, ukhokho wakakhokho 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 esingamazi wayithwala le mithetho, wahamba nayo. Abanye uzothola ukuthi emakhaya kunesigujana esibekiwe, kuthiwa lo ugogo lo uhlala la endlini. Loyo gogo loyo kuthiwa ugogo, ubaba bekasifundisa ngama-familiar spirit. Soon. Ukuthi ama-familiar spirits ayenzani. Haleluya. Uthola umuntu uyayi-embrace lento, uze uyayiklinela la ibeke khona. A beileng teng. Haleluya. Because phela ngisho uma ubekela umthetho, kumele kube na something ezolokhu ikukhumbuza. Go tshwanetse pele go But uma kungena next eyikhumbuza uyakhohlwa. So abanye babekile la emasayidini, babekile emakamelweni. Kuyathandazwa, umthandazo awenzi next. Ga etse letho. Ngoba lo mthandazo ukuthola ngaphandle awungeni ekujuleni kwenhliziyo yakho. Labo bantu, they were supposed to change from inside. Bekumele bathi enough is enough, baguquke, bathathe leli wayini bakhuze, babone impilo entsha iflowa ezimpilweni zabo. UNkulunkulu wasibusisa, bathandekayo, kuthi siphile la kulo mhlaba, sibe blessed kulo mhlaba. Akathokozi uNkulunkulu ngokusibona sihlupheka. Intokozo kaNkulunkulu iphelela ekusiboneni sithokozile. Haleluya. So uma wazi ukuthi kunezinto ozenzayo zingaphumeleli, Etsang go sa phumelele, kusho ukuthi kunenkinga go ekhona. Na le bothata bo leng teng. Haleluya. There is a problem Go na ekhona. le bothata bo leng teng. Ngicela ungifundele, sisi wami, verse 7. 7 Futhi ningakhi indlu, ningahlwanyeli imbewu, ningatshali isivini, ningabi naso, ngokuba niyakuhlala ematendeni zonke izinsuku zenu, ukuba nihlale izinsuku eziningi lapho nigogobele khona. Amen. Haleluya. Ngiyithanda lathi ngiyifunde. He also told us not to build houses or farm the land and not to plant vineyards or buy them. He commanded us always to live in tents so that we might remain in this land where we live like strangers. Just imagine Nagana fela you are living in this wa world. phela lefatsheng lena. Lo umhlaba uNkulunkulu awenzile. Awenzele thina singabantu bakhe. Wenzele thina siyimifanekiso yakhe. But sitholakala siphila nzima Phela kuwo. ga boima bo. Yes, it is true Ee, ukuthi ke nnete hore one day ka tsatsi le leng sizohamba siye re tla ekhaya. tsamaya re ye hae. Lithi kuthiwa la emhlabeni akusiyikhaya lethu, singabadlulayo. Kodwa yize uNkulunkulu bekazi ukuthi sizodlula la kulo mhlaba, usibekele injabulo, usenzele ukuthi sibe free kulo mhlaba. Yini ngakho athi ubuseni lo mhlaba? Busang lefatshe lena. Haleluya. But uthi bathi lana labantu mabaphile enhluphekweni, baphile njengema strangers. Ka di-strangers. Just imagine uphile ekhaya lakho njenge-stranger, endlini yakho, emzini wakho, uhlezi nobaba nomama wakwakho endlini. There is no peace. Ha hona kgotso. Aze athi uZaka, kungcono ukuthi ngihlale erufini kunokuthi ngihlale endlini enomsindo. Ke dule hodima ntlo, nna So imagine uhlezi endlini yakho, you are not free. Empa ha wa lokoloha. Nibanjwe yilo mthetho. Re tshwerwe ke molao. Akumelanga sijabule. Uma singajabula siyophula umthetho wabokhokho. Molao wa baholo. Uma singajabula bazosifulathela abokhokho. Uma singayenza kanje abokhokho bazokwata. Uma singaqale siphuze iwayini abokhokho bazosishaya. And vele niyashawa each and every day, but ababoni laba bantu. Bayahlupheka, ababoni. USathane wenze ukuthi lo mthetho obekiwe wenza umuntu aze abe comfortable kuwo, angaboni next error. Se phoso. I sometimes ask myself ukuthi Ke na le ipotsa hore labantu laba baphila le ama kunabantu laba baphila le. Ngiyazibuza ukuthi baphila kanjani that land. Phela jwang lefatsheng lena? Uzowabona ngendlela abangayo ney'ngqondo zabo ngathi azihlangananga kahle. Di a kopanang hantle. And into eyenza ukuthi ingqondo ingahlangani, bathandekayo, imithetho yabokhokho iyasihlanyisa, iyayidrayisa ingqondo. Umthetho wabokhokho uyakwenza ukuthi uhambe la endleleni bathi mbhekeni ukuthi unjani, and awusinjalo. Inkinga yilento ekwenza ukuthi ube njalo. Haleluya. Lo mthetho uyakwenza ukuthi uhlupheke ungahluphekanga. We just need to break it. Re tshwanetse re robe melao. We've got no other way. Ha o ya e tsela e nngwe. Just break it. Ha re robe melao. Take that risk. Nka yona risk. Uthi namhlanje ngiyawuphula umthetho wabokhokho, ngenza lento engayenziwanga umama nobaba, engayenziwanga umkhulu nomkhulu nomkhulu. Namhlanje ngiyayenza, ubone ukuthi kuzoyenzakalani empilweni yakho. Enter into this new covenant. Take the blood, take this wine Nka wine e. which represents the blood of Jesus. Uke uyiteste. Uma ube umuntu othanda uku-experimenta, ake uzame namhlanje, uvuke kusasa ubone ukuthi kuzo kanjani. Sizokubona umela usitshela ukuthi kwenzakalani. Bona ho etsahala eng. Haleluya. Ngokuba phela ezikaNkulunkulu zihamba ne-testimony. Di tsamaya le bopaki. Isibhayibhile onendodana unobufakazi. Once you take this blood of the lamb, your life will change. Your life will never be the same anymore. Impilo yakho bathandekayo, you will walk like you are walking in heaven la emhlabeni. Modimo empa o le mo lefatshe. Hallelujah. We are not supposed to live like strangers in our houses. Baahi matlapeng a rona. Uthole ukuthi bawumndeni oyi-one la. Thola lelapa le le leng. Akunakuthula. Ha hona kgotso. There is no peace. Ingxabano yodwa. Kungesiwumama nobaba, abantwana nabazali. Makungesabantwana nabazali, abogogo nabazali. Makungesiyiloko umama nendodana. Kuyaxatshana. Why? Lo mthetho la ufuni Molao ona njalo. ha o batle thabo. Lo mthetho obekwawo bokhokha kusuwumthetho we-peace. Ha se molao wa kgotso. Lithi izwi uma ulifunda, the law came by Moses, Molao o tlile ka Moshe. but the truth Empa nnete and grace came only by Jesus. e ka Jesu Kreste. So you need to take this Jesus and be free. O lokolohe. If usame ngapha uthi ukhokho wami wathi uzohlala uyistranger la kulo mhlaba ofree. UJesu Kristu wafa la emhlabeni sakhululeka. Wonke umuntu obeboshiwe wakhululeka. So ungavumi namhlanje ukuthi uhlale ekuboshweni uboshwe ngumthetho. Hallelujah. Start building today. Start farming today. Bowuphuma la futhi nje uhlezi la uhlezi khona. Ithi ngiyalima njengamanje. Ithi ngiyakha njengamanje. Wena ufuna uNkulunkulu akubusise ngenzalo. Uthi mina ngibusisiwe ngenzalo. Ngoba bathi bona mabangayenzi zonke lezo zinto. Change those things today. Makube uphila ngokugula namhlanje uthi namhlanje angisaguli kuyaphela. Kuyaphela. Ngifaka ama-CVs each and every time awaphendulwa. Ithi namhlanje ngiyaguqula konke. We need to take this wine and the wine will do things by itself. Amen. Hallelujah. Ngishilo ngathi namhlanje asiphuzi le wine lelisenza sithi. Ena e re etsang hore be Kodwa senza siphuza le wine elisinikeza impilo. e re fang bophelo. Iwayini esizothi masiphuma la bazosibuza lesitradini basukuyaphi namhlanje. Uzothi uma ungena endlini uzozwa iscream ngokukamoya ukuthi hayi bo abokhokho bayaphuma la endlini, lezi khonkwane ziyaphuma la endlini, inhlupheko iyaphuma iyavalelisa, ukugula kuyavalelisa endlini, ipoverty iyaphuma, ukugula amadolo ama-arthritis nani nani kuyaphuma ngokuba sekukhona ongenile othi makangenile akaphikiswa muntu. Leli gazi leli uJesu athwala ngelinye ilanga ahamba nale ekhaya ezulwini ayobonisa ubaba ukuthi baba ngibafela abantu nani leli gazi nanamhlanje lisaphila. It is waiting for you to just to drink it. It is waiting for you to take it. UJeremiah wabeka ama-cups phambi kwabo wathela iwayini wathi phuzani. Bekumele bathathe ama-cups baphuze. Nanamhlanje ngithi take this cup and drink this blood. The blood I'm talking about is the blood of the Lamb. Ke madi a konyana. Take this blood and Nka live. madi ana o phele. Take this new covenant Nka selekane sena se se. and start living in Qala it. ebe o tswela pele wa- Qala ucelebrate empilweni. Qala udumise uNkulunkulu. Uma sewuphuze leli wayini, awusayukudumisa uNkulunkulu ngenyama. Awusayukudumisa uNkulunkulu ngengqondo. Uyakumdumisa ngomoya ngokuba umoya wakho uyakufakazelana nomoya kaNkulunkulu ukuthi namhlanje usesivumelwaneni esisha, ukuthi namhlanje ungumntana kaNkulunkulu, namhlanje uphumile eziboshweni, namhlanje uphumile encindezelweni. Kgatellong. Hallelujah. But it is by choice. Empa ke ka kgetho. Uma ukhathelwe yile mpilo oyiphilayo, Bophelo bo phelang. there is a place where you can Ho na le run to. tulo moo ka mathelang teng. Uma uthi enough is enough ngale nto le, Ka ntho ena, you can run o ka matha and take that cup of blood. madi ana hle. The prophet is still waiting Moprofeta o sa eme with the cup ka of wine cup for ya you wine to take it. hore wena o nke o nwe. Hallelujah. So ngithi bantwana Ke basekhaya, re bana beso, ake siphumeni ha ke re tsweng laphayana kule mpilo. bophelong bana, Kungamelanga sakhe moo khona, o sa tshwanela ho be re aha, la kungamelanga sitshale khona, re jale, la kungamelanga silime, tshwanelang re leme, la kungamelanga sizale tshwanelang ho khona. tswale teng. uNkulunkulu uthi masande, we need to be blessed. Kumele siphile la kulo mhlaba. Namhlanje ngithi uSathane ngifuna ukumswabisa. Umtshele ukuthi Sathane ukwenzile lokhu for years, but today is the end. Usho ukuthi ngiwuthwele lo mthetho namhlanje ngiyawulahla. Uma uMoses awuphulile angazange bathandekayo awugcine, yize bewuvela kuNkulunkulu amnikezile ukuthi hambe uyobanikeza, uwuphulile mara akazange abe nacala. Wathi Mose uphule lowo wama-ancestral spirit, uphule lowo wabokhokho, uthathe wakaNkulunkulu. Today God is going to bless you. Hallelujah. We just need to break it. Fela go robe molao. Let's just get rid of it. A re tloseng molao eo. Hallelujah. Uma ngabe ukhona ozwayo namhlanje, lithi izwi onendlebe makezwe. A nang le tsebe a utlwe. This is a call, bathandekayo, to the restoration. Amen. Ke yona re biletswa e pholosong mahalaleng. Hallelujah. Sibizelwa empilweni enhle. Bilela bophelong bo botle. Take this wine Nka wine and have peace in your house. Have joy emsebenzini wakho. Be le thabo mosebetsing. Be a person ozothi today I'm flying like an eagle. Ke fofa jwalo ka ntsu. Ungasabuyeli kule mpilo yokucindezeleka. Njengoba sila sirepresent ama-families wethu. Re emetse malapa a rona. Hallelujah. Siyizizathu sokuthi ama-families wethu aguquke. Siyizizathu sokuthi ama-families wethu abe counted to the blood, because siyamuzwa uNkulunkulu ukhuluma nathi namhlanje. Hallelujah. Ngiyathanda abathandekayo ukuthi ngiyanithanda. Ngiyabonga futhi ukuthi nihlale la ningilalele nababukeli emakhaya. Ngicela siphakameni ngibese ngithatha umsebenzi. Nginikeze kubaba uBishop uzopheka kuvuthwe kahle bathandekayo. Amen. Bathandekayo, isimple nje le ndaba. E bobebe haholo mahalaleng. You just need your own cup. O ipatlela fela cup ya hao. Each and everyone uzathi abuyele ekhaya namhle waphethe icup A yakhe ba tshwere cup ya of hae the wine, the good wine. ya wine e lokileng. Ichazile la umvangeli ukuthi igazi likaJesu. Hore ke madi a Isolution yazo zonke inkinga esinazo mathata ohle re nang nezinto le ezenzeka empilweni ona, yethu, tse etsahalang maphelong a rona, igazi ke likaJesu. madi a Jesu. Siyeza bathandekayo. Re a utlwa. Kudingeka lona nje. Ho hlokeha ona fela. Kudingeka lona liyakwazi ukuqeda zonke Kgona ho qeta tsohle lezi zinto esihlangabezana nazo empilweni zethu. tsona maphelong a rona. Lesizwe lesi sasihlupheka kabi Setjhaba sona bathandekayo. se hlokeha haholo. Wathi iBhayibheli sasihlala ngathi Bible ne ba dula uhlale ngathi uyisivakashi kwakho nasemhlabeni. tjhakile hao mo lefatsheng. Abanazindlu, Ha ba na matlo, abanambewu, ha ba na peo, ayikho nje into ebalungele, abanamasimo. Ha ba na masimo. Thothi baphila under poverty. Ba phela tlasa The only thing is going to free us from poverty is the blood of Jesus. tlhopheo ke madi a Jesu. Igazi likaJesu Ke kuphela. madi fela a Jesu. But ake ubheke iminyaka Shebe dilemo. solo wenza izinto zabokhokho, yini oyi-achievile thina? Na o fihleletse eng ho fihlela jwale? Yini nje angitshela into oyi-achievile ngabokhokho, umthetho yabokhokho until manje? Ka melao ya bona. I think it's high time now ukuthi Ke nako jwale. we decide ukuthi no, I'm entering the new covenant. Ke kena selekane se setjha. Ngena esivumelwaneni esisha. Ke kena selekane se setjha. Yazi ngike ngibheke Ke bathandekayo, ke shebe barateng. uthole intombi ezinhle, O thole makgebe a matle. uthole umntwana esitayile athi bengenza i-degree university, I have to drop because ukhokho ngibiziwe amadlozi. Tswe ke medimo. Into enhle intombi mali ubona ukuthi lo muntu lo fanele adrope off, ayeke isikole, ayeke i-degree. Uma uyayithola i-degree akasasebenzi, kuthiwa unobizo. O na le pitso. Yeyi kahleni bathandekayo. Igenge abantwana abancane kubo 14 years sekugaqa ubuhlalo. So fasitse mehala. Bokhokho bambophile, uyistranger ezweni lakubo. Inhlupheko yodwa bathandekayo, ndlu mnyama, abantu abamnyama, abantu bakithi. Batjha, batho ba heso, batho ba batsho, batho ba heso. Bantu bakithi, ngiyanincenga namhlanje, ngizocela sikhulekeni bathandekayo. Into ezothi into indlu emnyama sihlupheke kangaka, asilifuni igazi, asilifuni wayini. Uthola umuntu wamukela uJesu, kodwa lapha ekhoneni lendlu yakhe kusekhona izinto, ngoba wethuswa ngazo, bathiwa nawakwenza lokhu uzolimala. Uthandaza uNkulunkulu ngapha ngapha, uguqe ngoba ubaba wathi, umkhulu wathi, ugogo wathi. Nangu uJesu ufuna ukukukhulula. Bathanda, ngizocela sikhulekele. Ke tla kopa rapeleng. Sihlupheka nje bathandekayo. Re tjena barateng. Sihlushwa izinto, Re hlotshwa ke dintho. Imithetho Melao. Eyabekwa bokhokho. E la bewa ke baholo. Bantwana bayekela isikolo bathandekayo. Kuthi gcwele izangoma nje seyifashion. Ngoma seyifashion. Uzubona usathane ubhizi ngoba indlu emnyama siyazemukela lezi zinto. Lo doti siyawamukela. Igazi likaJesu lizosikhulula. Ke bona fela tla re lokolla. Lithi iBhayibheli Bible e re kwathiwa bangabi nazipho. batho ba se ka ba le matla. Ipoverty leyo. Ke tlhopheho. Bangabi nambewu. Ba se ka ba le peo. Futhi bangabi namasimu, futhi bangasebenzi. Ba se ba sebetse. Ube yinto nje. Ube fela. Ube inhlekisa kwezinye izizwe. Isizwe semnyama. Setjhaba se setso. Awubona ngani Ha o bone No, ithi ngiphume labo bathandekayo sisezweni. Kubeka isikhathi ngizawukhuluma isikhathi bathandekayo ukuthi anibone ngani ezinye izizwe zithatha advantage la kithi thina abantu abamnyama. Ba re nkela so ba kenella ka. Abantu abamnyama sebaze bakhonza lelo into eyenziwa ngumlungu umuntu omnyama. Hey hey hey. Ntho e tswang ke mokgwa wa motho wa mosweu. Kodwa ivele awumtshele ngoJesu. Ha o mo jwetse ka Jesu. Umthukile lapha. Mo teng wa morao. Ake sishintsheni baba, usitshele namhlanje ngifuna ukushintsha. Re ka shebe ke batla ho fetoha. Ngeke ngigudle kulezi zinto zabokhokho, ngeke ngihambe ngendlela yezwi. Ubone ukuthi kuzokwenzeka empilweni yakho. Into engizoyicela namhlanje bahlali, ngicela sike sikhulekeni. Ha ke re rapeleng. Sizikhulekise thina Re rapedise rona nemindeni le yethu. malapa a rona. Sikhulekise isizwe semnyama iAfrika yonke. Afrika yonke. Because it's the only continent that is living under poverty. Phela tlasa tlhopheho. Because abamfuni uJesu, uJesu uyasisondeza kithi. Hasi sabambelele kubokhokho. Sa tshwaretse dintho tsa baholo. Abasisi phambili simile. Manje ngikubuza sewuhlabe kangakhi kwakho uhlaba ubeka bokhokho. O ntso o hlaba fela, o thotse eng? Kukhona okubenefitile. Ke eng o e tholang? Nothing. O thotseng, ha wa thola letho. Nothing, nothing Le bathandekayo. letho, le letho. Umuntu ufundile kodwa umthola aguqile le endumbeni nomuntu namasudu amahle ama-costume intokazi yabe ibona ihamba. Hey kahleni bathandekayo, yazi iyadabukisa lento, iyadabukisa vele. It's very disappointing bathandekayo ukuthi thina abantu abamnyama. Rona batho ba batsho. Namhlanje lithi izwi Le re lentswe. Into ezosikhulula Ke tla re lokolla. masingavuma siphuze iwayini okuyigazi likaJesu. Madi a Jesu. Yilo lizosikhulula kuzo zonke lezi Tla re lokolla dinthong tsohle. Lizosikhulula bathandi kuzo zonke lezi zinto. Ntho tsena tsohle re tla lokollwa. Ngiyazi kunabantu abadala. Ke a tseba ho na le batho. Bazasho lo mfana ukhuluma into angazi usemncane ukhuliswa umntwana. Hayi khuliswa izwi eliqeda ukukhuluma manje. Lentswe le qetang ho bua. Bheka umuntu omnyama umbheke nje emhlabeni wonke ukuthi uphila impilo enjani. Akubheke nje umuntu omnyama ukuphi. Rona motho o motsho kae? Namanje kukhishwa ama-vaccine but we are the last one ukuthi sicabangele sithola ama-leftovers because asimfuni uJesu. uJesu uyasifuna, uyasithanda kabi athanda kathi abantu abamnyama, but inkinga yethu ubaba wathi la ekhaya kunje, ugogo wathi angeke ngikwenze ukuthi ngoba hey kahle. Ngizocela namhla sikhuleke bathandekayo. We need a breakthrough kuzo zonke izinto zabakhulu. We need to cut off today. Today ngiya kuJesu, Kasheno re ke a. ngidinga igazi likaJesu empilweni yami, angidingi zonke lezi zinto. Ha ke hloke tsena tsohle. Bathandekayo abo 11 la bakudala ngakadibani igazi likaJesu. So ka kopana le Jesu. Abantwana bami lengibazele manje akukhona oyi-one ono-11, akukhona oyi-one okwashuniselwa something, akekho noyi-one okowabikwa because lezi ngazibona kimi zange zisebenze kimi. Ngeke ngizidlulisele abantwana bami izinto ezingenamsebenzi. Ngibatshela ngoJesu, siphila ngomthandazo lapha endlini. Ka thapelo fela. Igazi likaJesu lona. Madi a Jesu. Noma ngabe kungenzekani kwenzekeni Ho etsahala eng? sifafaza igazi. Re fafatsa. Indlela engibakhulise ngayo abantwana bami, ake bantu abamnyama ake siphumeni. Re tsweng batho ba Ake siphelele nje kuJesu sibone ukuthi uzosenzelani. Re bone o tla re etsetsa eng. uNkulunkulu uyasithanda kusakhulumisana nathi bathanda. Wa o sa tsena buisana le rona. Lezi livulele mina, livulele wena, livulele nomndeni wakho. Le buletse lelapa la hao. Sizokhuleka Re bathanda. tlo rapela batho. Simcele uNkulunkulu Kope Modimo. ukuthi inkosi akususe that curse, Ha o tlose hle. The curse of abokhokho bethu. Ya baholoholo. Sike sinikeze uJesu ithuba. Re fe Jesu sebaka. Sivumele igazi kaJesu lisebenze empilweni zethu. Sibone ukuthi kuzokwenzekani. Ke re bone ho tla etsahala eng. We are going to free ourselves from Re tla poverty ikgolola, tlhophegong ngoJesu. ka Jesu. Akukho umuntu uNkulunkulu amdala athi ahlupheke, bathandekayo. uNkulunkulu sidale sonke, asithanda, ingakasenze safana naye, samfuza. Makasibona sihlupheke, uNkulunkulu akakujabuli, umjabulisi lokhu, bathandekayo, because singumfaniso wakhe, sirepresenta yena. uNkulunkulu ethi unako konke, akasweli, kodwa thina sikhonza abanye boNkulunkulu, asifuni ukukhonza uNkulunkulu okuyena yena. Uzowathumela noJesu ukuthi azosifela ukuze sisindiswe, sibone uthando lakhe, kodwa still abokhokho basasivalile. Ngizocela sikhulekeni, bathandekayo, sicele uNkulunkulu asisize nemindeni yethu, siphume kulokhondolo, siphume kulesiqalekiso sabokhokho, sithathe igazi likaJesu. Siyakhuleka, Baba, egameni eliphilayo lenkosi yethu Jesu. Sisondela kuwe, Baba, namhlanje, Nkosi. Sithi, Baba, uNkulunkulu ungu-Alpha, ngu-Omega empilweni zethu. Akekho omunye kumele simlalele, alikho elinye izwi, Baba, simele silizwe ngaphandle kwezwi lakho, Nkosi. Namhlanje siza, Baba, singena esivumelwaneni esisha esegazi likaJesu. Ngamunye ngamunye labo basizawuphuza kule ndebe. uNkulunkulu namanye, indebe yempilo, indebe yempumelelo, indebe yokukhanya, uNkulunkulu namandla, eyakwenza ukuthi siphume ehluphekweni thina nezizukulwane zethu, Nkosi. Inhlupheko, Baba, nemithetho yabokhokho, Nkosi, ngiyo, Baba, ebambe izinto zethu, ngiye, Baba, ebambe impumelelo zethu, Nkosi. Yiye sibophile, uNkulunkulu namandla, isizwe simnyama. Namhlanje, Nkosi, siza kuwe, Jehova, ngokuzithoba, Baba. Siza kuwe, Baba, ngokucela kuwe, Nkosi, ngokunxusa kuwe, Jehova, ukuthi, Baba, nguwe wedwa uNkulunkulu, nguwe wedwa ongasikhulula, nguwe wedwa futhi ongasihola, Baba, usikhanyisele empilweni zethu ngegazi likaJesu. Siyakhuleka namhlanje, Nkosi, sikhulekela ney'hlobo zethu, Nkosi, sikhulekela nalaba abakude abangakubona ukukhanya. Namhlanje ukhulumele ngezwi lakho, Nkosi, uthi, uNkulunkulu namandla, namhlanje sihlele emathendeni, Jehova. We are living under poverty. Bengathi asifuni, Baba, kungena esivumelwaneni esisha, Nkosi. Namhlanje siza kuwe, basiyakhuleka, Baba, nabasemakhaya siyabakhulekisa, Moya Engcwele. Sithi namhlanje basidinga igazi lakho oyakulifafaza, Baba, ey'mpilweni zethu, ulifafaze emzini yethu, ulifafaze emakhaya, ulifafaze emakhaya wethu, Nkosi, ey'hlobeni zethu, Nkosi, ulifafaze emabhizinisini wethu, Nkosi, ulifafaze emisebenzini yethu, Nkosi, yezandla, ulifafaze kuyo yonke indawo, Nkosi. Sithi namhlanje sidinga, Baba, inkululeko kuyiyona yona, Nkosi, eyakusikhulula, Baba, nemindeni yethu, Nkosi, nabantwana bethu. Sithi, Baba, lonke lokhondolo, Nkosi, ney'qalekiso ezisilandelayo, Baba, ney'hlupheko, namhlanje, Baba, siyazikhatha, Baba, siyazisusa ey'mpilweni zethu. Sithi namhlanje samukela ukuphila okutholakala egazini lakho, Nkosi. Masivume, Nkosi, masinikeza iwayini eliyigazi likaJesu, ekungilona, Baba, liyakusiphilisa, ekungilona liyakusikhulula kuyo yonke inhlupheko nazo zonke izifo ney'nhlupheko esibhekana nazo emhlabeni. Sithi namhlanje, Baba, sisondela kuwe egameni lenkosi yethu Jesu. Siyabonga, Baba, ukuthi uNkulunkulu olalelayo bese uyaphendula, Nkosi. Siphendule ngamunye ngamunye, Nkosi, egameni lenkosi yethu Jesu. Baba, ngikhulekile futhi ngiyakholwa, Baba, ukuthi umkhuleko wethu, Nkosi, sisakhuleka ngamunye ngamunye, Baba, uzwakele, uNkulunkulu onamandla, egameni nasegazini eliphilayo linamandla lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngiyabonga, bathandekayo, singahlalani phansi.